ngazo nje ubuqedile. Isiqhamuka isifika kanjani kuyindaba ukuthi sekunempahla ngidayisile mina. Mangifika phela endlini ngiyabona phela isekho nje izinto. Azikho phela izinto nje. Ezihamba imali izabantu zathenga ubani. Sasiso babili sahlanganisa sishada umshado onjani thina soba u2. Ubalo thona umshado shada nomshado onjani. Njoba ngisebenza nje. Ukuthi mina ngisebenzi. Ngingazi phela. Ngingakwazi kanjani lokho. Cha kuyangicika ngempela. Musu ngithatha kanjani bawubheka. Ukhombisa ungathembeki kunina. Wena ungabanga indoda. Wena ungabanga indoda. Wena ungabanga indoda. Ukhombisa ubusela into oyenzayo ubusela. Okay bazali. Welcome to another beautiful episode of Izinkinga Zomndeni with myself Umlangeni uMagasela. Hey bafowethu sesiphinde sabonana kwaphinde waphinde futhi sahlangana. Anyways niyazi ukuthi kulolu hlelo sihlangene ngani? Sihlangene ukuthi sixazulule inkinga zabantu. Asihlangene ukuthi sohlekisa ngabantu osizokwenza mhlambe abantu bafeel uncomfortable emzini yabo. But thina sifuna ukwenza ukuthi imndeni yonke sishiya ixazululekile inkinga abanazo. Mekuthi khona inhlambululo efanele yenzeke ayenzeke inhlambuluko. Okubalekile kakhulu nengikuthanda kakhulu ngale show ukuthi sifuna ukwenza show ukuthi abantu bayathanda nabantu bayazwana. Anyways, ngingasimosha isikhathi bafethu. Njoba sengishilo ke ukuthi ngikwenye indawo engivakashele kuyona because kuyatravelwa la ekhaya. So I'm not sure ukuthi ikephi kodwa ngizothola ngoba khona usesengiyakena. Mengisuka kuyena sobe sesihamba ke engisa la efanele khona. Asizukuhlala phansi bafethu asihleli because yabo kuyaphothuma. Umsebenzi fanele wenziwe and abantu fanele basizakele. Yazi senze njani bukelo Black Life TV awungilandele sihambe sombona lo sisi. Asami. Konko. Konko, yebo. Umlangeni. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila. Ngicabanga ngamthosa isikhanya. Yebo. Okay, ngiyacela bandla. Okay, sanda sami ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV uthi nje sawubona. Sanibonani babukeli beBlack Life. Okay, ngicela salusuzisho ukuthi ubaba kaba. Igama lami nguKhayisile kaKhumalo. Yes, maKhumalo. Cela ungitshela bandla sanda sami ufisa sekusize ngani thina la kaBlack Life engikwaziyo nje ukuthi asihleli la ekhaya kuzofanele sheshe siphuthume ngoba siyahamba khona la usisa khona. Yebo bengicela ngisize ngikade ngishadile. Ngoba ngangishade ngishadile past for 15 years mangaphosisi. Nje kusho ukuthi ngaba nenkinga nalomuntu bengishade naye bengekho right bengakazange azenze ngendlela befana ngabe njengomyeni ube umuntu nje ongekho right ngasho njalo ngithi bengekho right nje umuntu olalela umndeni wakubo kwazi waface noma ukuthi siface ukuthi kufanele size divorce kwayimina ke ngithi ngikhetha ukuthi ngone divorce mina naye unaba abantwana kodwa naye yebo sinabantwana abawu5 okay sebekhulile kodwa ukhona usafunda uyedwa okay so kahle kahle ke emva kokudivorce yini inkinga njengamanje eyenza ukuthi wena usinvite ukuthi inkinga isiwise kutheni ngithe mase ngithi ngiyoba isikhathi ngihlezi ngingekho ngobuko ukusebenza okay mangithi ngiyamviyala mangifika ekhaya ngifike nje yabo kungekho right and then mase ngithi ngiyabona izinto seziyashoda nasekhaya kusho utheni uthathe izinto ngendlela esingavunyelana ngayo ngoba nje basalinde nje kwiprocess yani edivorce ethu bengafanelezo manje yena ke wakhetha ukuthi na athathe izinto ngaphandle kwami nami uthi nami ngazi ngingazi ngiyabona izinto azikho yebo ngifika nje ngifika izinto azikho but namanje ayakafanele divorce bengakafanele but already yena useyithathelile izinto afuna useyithathelile na ngendlela yakhe so menjade lokho kuhlanganisayo noma lokho kuhlanganisile yebo okay so office ukuthi sikwenze ukuthi sihambe siye ubheka la hlala khona yebo ngiyacela nje ngisize ngalokho ukuthi nje siye la ahlala khona ukuze ngikwazi ukubuye izinto akayena ingozi hayi akagena lo muntu engozi noma enako phela ukuthi nje kodwa hayi ngaleyo ndlela leyo so when you ready yes ngiready ukuthi sibuye ufuna sithathe into zakho ukuthi ayisekho seyidayisiwe senzenjani izinto nje kuphela ukuthi mase seyidayisiwe phela kufanele ikhokhe phela ukuze until kumele lokhuzana kuze kuphela kufinalize mase finalize then siyabona kusenjani 50-50 ngoba phela fanele sole 50-50 okay yena mhlawumbe mesebenza kahle noma
uba usebenza kangcono kunomunye mhlawumbe ngisho kanjalo nje besebenza naye besebenza kahle ngendlela yakhe nami ngisebenza ngendlela yami ubani konemali enkulu kunomunye uyena phela ibithe ukuthi phela kuyena unami kodwa kusalayo kufanele phela sithole 50-50 yebo bukelo Black Lives TV asambeni sobheka ubhodi because ngicathi kubalekile ukuthi simthole sizwe ngaye ukuthi yena indaba asheshe wathatha izinto kungakafanelazwa yonke into mina nje umlangeni Magasela ngazi lutho ngama-divorce ngazi lutho ngemshado kodwa into engizoyenza ngizolandela usisi nje ngimphelezele bese ngiyathola ukuthi kahle kahle kwenzakaleni and kwenzakala njengamanje usisi singamsiza kanjani ukuze yonke into yenzeke ngendlela ehlelekile asambeni bukele uyena lo uyena phela uyena sawubona bhuti hayi kahle ungazobe usikwenzakalani wena ngibekwa yini inyawo wena bocasa ngibekwa yini hayi kahle bo wena kahle uhawebuka nemoto isifalahla kanjena yindaba phela mesifalahla kanjena ubuzobani bese bazosiza mina wena inkinga yakho ikuphi hayi kahle bo wena kahle bo hayi kahle bo ngidinga kwenze njani hey kahle wena kahle namazi usuwenzani akunandaba ngicela ukukhuluma unomsala wami ngithi hayi kahle bo wena inkinga yakho hawu wena wenza konke lokhu ngize ngibe la ngaba ngikho la wena ubani osathi impahla wena ngingekho ekhaya ukungidingi ubathi uthe impahla wena yazi ku separation ayizakala ngikwazi kahle lokho pho impahla uyithatheleni uyithathelani impahla ongahlangani naso mkhonyana mfethu kulungile kusho ukuthini lokho phela besishadile ngokuhlanganisile hayi awukahle wena hey awukahle kancane bo webhuti ima sisi myeke hawu hey kahle bo wena ngiyacela bandla ngicela ukukhuluma nawe hayi kahle bo ukukhuluma nawe mina hawu bhuti ngicela uze la yazi kuyimanje ngiyakubiza ngiyacela bandla ngicela uze la kumina hayi sisaya ngicela uze la kumina yayithini sawubona njani sicela ungene edining room adla sikhuluma ngiyacela cha edining room ngibona ingala mina mfethu haya ngemuva manje iyangidegrade lento eniyenzayo siyaxolisa ukudegrade isingise singaka sifuna ukwehlisa Cha, isimo hayi bo shame kulungile sicela awumjida ukudegrade mfethu hayi bo Kokhulitho ngicela uphinde ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqapho sesithi izinkinga zomndeni with myself umlangeni uMagasela ngimenya usisi sakhuluma naye sisikhanyo wasichazela ukuthi mifisa simsize ngani sesiyangena la ekhaya ubhuti amaphaphu menyuke kakhulu kodwa ngokukhulu ukuyithoba bagcine sesivumela ukuthi sikwazi ukungena ngapha angazi noma singene ngodli noma sicelile kodwa kwamanje ngikwazi ukuthi ubhuti ukwazi ukuthi asilalele bese sinikeze ithuba ukuthi sikhulume naye ukuze sithole ukuthi lezi zinto esizoyifuna nalokho esifuna ukwazi because sinazi uzofuna lutho umbukelo Black Life TV sizozwa nje ukuthi yini esingayenza thina ukuthi sixazulule lesimo ngokukhulu ithoba mbukeli ngicela ukubingelela ubhuti ngokukhulu kuhlonipha sawubona bhuti njani yebo sawubona sisi njani ngiyaphila nawe njengoba sengishilo umlangeni Magasela ngixolisa ukuthi singene kanje kodwa ngicabanga ukuthi mekusiphoqa nawe futhi ngendlela osikhiphe ngayo ngibona ukuthi uma ukuthi sehlisa umoya ngesikwazi ukungena kodwa nje sabantu abaright abathubekile kakhulu anyways ngicela ungasimoshi isikhathi ngicela nje ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese mhlawumbe yasichazela ukuthi uba wakaba isibongo ngibingelele emakhaya igama lami nguSikhumbuzo owakaPhewa okay lokho kuphela nje ngifuna ukuzwa from wena njengamanje ngiyacela abantu ngiyabonga kakhulu for respect sithanda sami ngicela uzotshela ubaba uPhewa ukuthi yena sizokwenzani la ekhaya njengoba besingibingelelile kubalaleli nabalandeli beBlack Life mina into engilethelana kuSikhumbuzo ukuthi ngize ngindaba ngempahla lezi ayithatha ngingekho ekhaya ngisemsebenzini ngokusebenza kwami ngiyasebenza angihlali ngala ngisebenzele ngapha eStenga ekhaya kasasa ngisebenza khona naye uyazi ke la ngisebenza khona manje bengithi inkinga yami sekutheni ngicela angibuyisele izinto njengoba sesakwi process ye divorce singafanelazi ukwazi kanjani ngathatha izinto mina ngingekho into engilethela nje yizona kuphela ngifuna nje impahla lezi ayithatha zami angithi uyalazi udaba ukuthi lunga njengoba usungifika nabantu baka TV uyalazi udaba lokuthi sikephi nesigaba sokuhlukanisa kwami nawe ukuthi awufuneki emagcina le ekhaya ngixakile usufika nabantu wena usunomnqantula yena usakwazile lokuzwa kwenze family meeting uzokhuluma ngiyangazama ngiseqaleni wangaphumelela ufaka ungifonele phela ufone uyayibamba ingcingo zakho uyibambe
awuyibambe ingcingo wena ngithi uyazi usiwenzani njengoba wahamba le ukuthi ngenzani wena wenzani wena uyazi ukuthi wenzani akusamsuphikisana ngalokho mina ngizela ukuthi ngicela into ngishade zami nawe for 15 years uzongiphoxa manje yebo ngoba 15 nawe years. wena okwenzayo ukuthi ngenze kanjalo ngithi uzongiphoxa manje ukuze baba ukubheka asingamusa ukuthi silo sixabana kakhulu siye kude nento mina engikuzelela ngizele nje impahla zami kuphela mungangisiza ngazo nje ubuqedile isiqhamuka isifika kanjani kweyindaba ukuthi sekwene impahla ngidayisile mina mangifika phela endlini ngiyabona phela isekhona izinto azikho phela izinto nje ezihamba imali izabantu zathe ngoba sasiso babili sahlanganisa sishada umshado onjani ngathina soba u2 ubalo thoni umshado nomshado onjani njoba ngisebenza nje ukuthi mina ngisebenzini ngingazi phela ngingakwazi kanjani lokho cha kuyangicika ngempela musu uthatha kanjalo bawubheka ukhombisa ungathembeki kumina wena ungabanga indoda wena ungabanga indoda wena ungabanga indoda ukhombisa ubusela into oyenzayo ubusela Okay bazali ubusela lobo ngicela ungalahleki isithandwa sami ikakhulukazi kuwena sisi ngoba wena ongibizile engifuna ukwazi ukuthi la kade nihlala khona akukona la noma ikhona la isikhona ayakhona la kusho ukuthi ila asehlala khona yini abaneke nempahla yebo wazohlala la njengoba ushilo ngikuzwile singene eminyango uthe imoto isimafahlafahla yebo eyaba imoto yethu sobabili naye kodwa kahle kahle mina engangithengile imoto uyayithenga owena yebo wena wahamba uyithenga yebo kodwa miveli ingasebenzisi ecekeni ibiveli ingasebenzi so usho ukuthi uphinde wayithatha yebo okay okunye ngifisa ukwazi mina bhuti wami ukuthi uzuhamba ekhaya lapha yana uhambiswa ukuthi vele ngoba nisazwani nisakwi process ye divorce cha vele bengasamfuni ukumbona ukuthi abesiduze kwami okay lokuthathe lapha yana ade nihlala khona uthathe ngaziphi izathu befanga phela ngisurvive hayi befanga ngikhokhela abantu becourier abantu be-logistics befanga ngikhokhela abantu abasothimphahla ubakhokhela ngayinga moyithuthelani from the start because akakafana bengenayo imali lisisime engqoleni nazo njengamanje sifice ngenayo imali wadecide ukuthatha impahla ngadecide ukuthatha impahla knowing well ukuthi vele izimali yani nami ngaba ne-contribution akimphikisi lo wakusho ukuthi sayisenga sobabili but umuntu wacontribute kakhulu imini hayi urongike ukuthi ungavela uyithathe nje impahla kwaphela ngithi uyazifanele senjani sashada umshado ohlanganisile silinde ukuthi kufinalizwe i-divorce and then sithole 50-50 hayi isiyokhulunywa ummeli leyo mina ngithi isiyokhulunywa ummeli uzongena uzophuma nje kuzokwenza kanjani ngakho kuzokwenzakalani ngalokho usukuthathile wena cha phela sisijoba ngiyakutshela nje ukuthi umuntu wacontributor imali enkulu ukuthekela izimpahla emini kusho ukuthini lokho hayibo kahle example okay asenze ne example mokuthi wena wathatha itafula uhambe netafula ngoba uneshow ukuthi lakhishwe imali yakho ngineshow ilokho kushoyo kuyena wonke impahla mase ngikhombisa ukuthi amaphepha anginawo mase ikhombisa amaphepha njengamanje bathatha amathapha wezami amabhodo ami abizayo amabhodo ami wathatha wathatha ngisho ingubo zami ezinye zokuqoza amantombazane yebo wathatha ngisho ingubo zami ezinye angazi sangaziphi ngisho amakhava ombhede yazi sisi engakwenza lokho ku2 personal for yena akushoyo akubalulayo ngenziswe ukudinwa ukuthi akazange akhombisa ukuthembeka ngisanesilonda kulento ayisho angisafuni ukuhlambalaza ku TV kwamanje siwilave ku TV angifuni umhlambalazi ihlazo lakhe alenza kuyisona sizathu esingenza ukuthi ngize ngifake isesihlukaniso wena wa-initiate lokho imini wazwa namanga bowendoda uba initiate imini engase ngifuna i-divorce imini engasho njalo okay ubani-ke wahamba waye court qala imini engayaqala phela mina ngakumeli straight angizange ngiqale mina inkantolo ngaze summeli wami ngathi imeli wami nase umeli nje sekungena inkantolo megona umeli sengangenini I don't know cha phela I have to inform umuntu vele okuyena umeli yes ukuthi lento ukuthi nathi nakho la sengi okay nihlukane kanjani bafethu nenze njani before kuze kuqalwe nje ilokhuzana iprocess ye divorce nahlala phansi nathi siyabona lento ayisebenzi noma yedwa asukuma uhamba yathi nje sengiright ubani wasave wakhe ubani wasave mina uyena wakhetha ukuthi ahambe okay angabibikho ekhaya uba walethelwa incwadi ukuthi okay sekwenzeka ukuthi la ekhaya manje nangu mina kanje kusho ukuthi wena wa-initiate wena waqalwa yebo okay so bakuphatha kambi lokho wena baba yes wakhombisa ukuthi akathembekile ngokwenza lokho yes so kahle yini eyenza ukuthi siziswe la isikhona bekhona ama therapists emhlabeni umngaka yini lengasalungiseke ngenamndeni ngeke
Mina into eyenzana ukuthi ngize ngenze njalo. Hayi nangisebenzeli la. Isikhathi ngisuke ngingekho. Kodwa bengithi mangifika endlini ngifike ekhaya kukho right izinto ngendlela okwenzeka ngayo. Lo muntu nengane ziyasho isikhathi esiningi uyahamba angabe bikho ekhaya. Mina ngathi ngishiye yena ekhaya nengane. Yena kusho into azenzayo uyagalavela nje namantombazana wenza yonke into ayithandayo yena. Uyamsola ukuthi wachitha. Vele ubekwenza lokho. Ubekwenza lokho. Kwambamba. Ngabona nasemafonini angabona efonini nje. Hayibo for 15 years inhlonisa ukuchitha. Okunzima engaqali phela. Hayi ukuthi ubeqala. Yabo nje sisanda kushada kwasaphele 5 years ngambamba nentombazana. Right handed embedeni. 5 years inshada. Yebo. Ngaqhubeka mina ngenxa ukuthi ngoba kwakuthiwe ekhaya ngibamba ishisa. Wena wase ubona ukuthi usasisinqumo uthi nawe wenze njengoba ngeze. Akisi amaphutha ami ngawavuma wengaqolisa. Naye umama wachitha. Cha phela uchithe ngoba esebona amaphutha ami engiwenzile before. Way back 15 years isikhathi kanani leso sisi. U15 years isikhathi kanani. Way back into engaye esengadlula kuyona. Wena understand into wrong ngangachithi mina ngaze ngize ngichithe. Umuntu sasebenzana ngaze ngize ngichithe. Siyaqaqasazana. Sasebenza naye lo yaphuthi ngamchazela kahle ngamtshela. Ngawuchazela ngakuchazela. Umfazi wami ngiyakwazi kanti wena. Ngakuchazela kahle kabi ukuthi wena upho lesebenza naye la umanzini sasebenza naye ukuthi umanzini mina ngangishithela wena kuyena. Angazi. Hawu umanzini uyamthakazelelo wakabani wazo. He uma sibiza ngomanzini emsebenzini. Sibiza ngomanzini. Yezwa. Hawu. Yabo usithathe beqondile ukuyenzwa yebo sini. Ngicela umanzini umusebenza naye. So ubaba mengazizwe ngathi uright mekubona noma yebo. Manje starting besuke mengabe engilethe ekhaya ngidrive. Into engayibuza ngicela ungichazela sanda sami into engiyibuzile lezo ukuze nami ngingadideki. Umanzini usebenza naye and ubaba mengamthanda umanzini noma memenza feel uncomfortable noma i-relationship yeni menza azizwe engabira engekho right ngokusho kwakhe behleze esho njalo kwamchazela ukuthi ngamchazela yes ukuthi sisebenza naye noma engakamukela ngendlela e-right kodwa ngase ngizama ukuthi ngazi mina ngeke ngiziphele ngikwazi ukuphila manzini yena oseduzane nami mangabe sibuya nayo yena ongibuyisayo mangabe sekushatha isikhathi ngisuka ngalesitenga mangisengize ekhaya ngoba abengahlala ekhaya yes. Lokhu kwenze ngoba ubaba wakhona akakwenza 5 years back. Hayi ukuthi ngangipheka ngakho ngazi ngize ngipheke ngalokho. Angisho ukuthi uyapheka nama sisendaweni right. Lokho kwakho nomanzini ukuthi urefuse ukulalela umkhwenyana wakho umethi akekho comfortable ukuthi wena as unkosikazi wakho uhamba nomuntu wesilisa akuhambisa kubuyisa kwehlise wenyuke yena mekusho kanjalo wena wabona ukuthi ngeke ukwazi ukwenza lokho ngoba vele naye kwakwenza ongekho right ukukhombisa ukuthi uyachitha lokho akuthole efonini. Mina ngizange ngizikuthathe serious ngalo ndlela ngoba ngangazi ukuthi mina vele lento engiyenzayo akulona icala angichithi. Yebo. So yikho wathi angenzi leyo. Mina phela ayuthi ngangithi angiyenzi ngoba phela umuntu osondena ongikwazi ukuthi angisize mangiza ngala. Anginankinga nokusiza umanzini mina. Nginenkinga yokuthi ubaba lo ekhaya angisanawe yezwe ungizwe kahle. Don't get me wrong. Inkinga yami ukuthi ngingithande wena baba ukuthi ngiweze u2 ama side. Ngingathi ngisayida naye kanti mhlawumbe into esingalungiseka nami fanele ngimcorrect. So unfortunate ngoba ama camera sekanje nje bade usho ukuthi si live. Kuyaphoqa ukuthi konke ngicabangayo ngikusho ngalesi sikhathi ngoba anginaso script. I understand a lot. Ngiyakuzwa sisi ngiyakuzwa. So again sanda sami ubaba wakuchithela 5 years nishadile. Awaswehlisa umoya manje. Yebo. Wakuchithela imali. Ima baba cela unezithuba sami. Ngizwa kahle. Wachitha. Emva kokuchitha wamconfront. Yebo. Wakuphika kodwa wabona izinto kwifonini. But emva kwalokho walungisa. Ubesaphela ngithi njengoba kuze kufika lesi sikhathi nje ubesaqhubeka. Misele beshintsha abantu besaqhubeka nje izinto zakhe. Kuthena ukuphawula kakhulu ukuchitha. Mina ke engikushoyo njengoba ngishilo ukuthi izinto kade bengizenza kuqala. Ngahlala naye phansi ngazehlisa njengomuntu engimthandayo nomuntu engimhloniphayo ngimnikeza indawo yakhe. Ngaxolisa kuyena ngathi mkami ngiyaxolisa kuwona wonke amaphutha engithenga wenza. Ngithi nje yobe lapho. Angeke ngisaphinda ngikwenze lokho. Mhlawumbe bese kuyiminyaka emingaki nisemshadweni ngesikhathi kwenza lokho usuthatha leso sinqumo sokuthi awusafuna iganga. Aya kuba ngesikhathi eside kangakho. Mhlawumbe 10 years ukuthi awusakhumbula wazi no show. Awusakhumbuli lapho kulapho. Into engizama kodwa ke into ke engiyishoyo ukuthi mhlawumbe uyana manzini umfonelayo. Masikho kumanzini. Mhlawumbe uyela manzini amfonelayo. Angivele kade wahamba nempahla siphume kumanzini what if cha kubuhlungu manje ngoba phela imali yami le ngamkhiphela inkombo lo mfazi. Ngamkhiphela inkombo.
usisi kamakhelwane. Uyezwa Akusiyena usisi kamakhelwane lokho akithi njengoba ngingekho nje ingane isibuyile esikoleni yena. Uzweleke ingane. So ngahlala naye phansi ngaxolisa ngazehlisa. Yebo. Nalokho kwakufanele abone ukuthi cha ngisamthanda uthando olungenza ukuthi ngizehlise ngicela uxolo kena. Kade angazi ukuthi umuntu nje uthi lalalaza umbeke ubamba igqobu kwathi nje nami njengoba ungidilile nje wambukanisa nomakhelwane wambukanisa nocolleague bami labantu ke abahloniphekile abasihlonipha la endaweni nami ngizogilela ngizogila wasiyagila ngomanzi. So sithanda sami into engifuna ukuyithola from both of you bafethu ukuthi yini eyenza ukuthi umndenini ngawufaki kulento before uze uhambe uye enkantolo. Ngazama ukukhuluma umndeni ngawubiza kwasho ukuthi uyena akazange azabatshele abafowabo nodadewabo ukuthi kahle kahle kunganje basize sikhuluma kuzize ngibiza meeting nje mina. Bathini bona basibona bazozwa ngaye ekubeni vele ngafuni ukuthi ngibize meeting. Baba indaba ongafuni. Ethi mina ngifuna ukumhlambalaza ebantwini bakubo. Ushilo vele ukuthi is a private man. Wathi ngifuna umhlambalaza ebantwini bakubo nami ngalalela ngathula ngathi okay ngoba vele kanjalo ukuthi mhlawumbe kuhamba kwesikhathi kuzolunga. Kodwa manje kwangakhombisa ukulunga. Kunalokho angathi kuyaqhubekela nje bese egcine wahamba. Yebo. Izathu okuyisona sokuthi ngingabatsheli bonke abomndeni. Okay. Ukuthi angifuni ukubonana njengathi ngihlula izindaba zomuzi wami. Angikwazi ukuyimela into yami. Usuhambile nje manje sikhokho. Cha sengisho lokho ukuthi njengoba sengiphendula sikulombuzo ubuziwe ukuthi kwenze iyayibona yonke sekufanele bafike nezinqumo. Yabona njengoba ngikhethe nje ukuphuma ngifulele indawo yami ngifuna ipeace of mind. I hear you. Ngingamboni esituze ngoba manje the more ngimbona esituze kwami uvuka le yanto. Ekubeleni mina ngazi kahle ukuthi yena okwami ngagunguluka yena akakaze ayihluphe. Afike nje ayithoba athi cha baba ngenza iphutha 1 no 2 no 3. Okay. Ukuze sibe ne way forward siqhubeke sibone ukuthi siphokophelephi. Okay. So sana sami ngifuna ukuzwa from wena. Cela ungitshele iqiniso. Njengamanje la sizolanda uThaphawe noma khona okunye noma uThaphawe lo bumngaka ngoba uThaphawe ngiyabaza abantu besifazana uThaphawe kholeka. Hayi kakhulu sisi imoto. Le moto le kusafanele isakhokhelwa le moto. Kodwa manje bisinje isisifala kahle nje eminyango usu strip abesekwenze njani ngempela. I-fridge, i-microwave. Mina njengoba ngihlala nezingane yini efanele ngempela ngizokwenza njani? Fanele ngiqale phansi ngithenge lezo zinto futhi kubele izinto zami kwezami lezo. Kwaphela zayithengwe yimini lezi zinto lezi ayithathile yena. Uthi nje yena wathatha zathengwe kodwa baba hayibo ayingazange kwakuthengwe imina asacabake nezingane ukuthi ingane efridgeini ziyafunda ingane le ncane iyafunda. Cha phela akithi umuntu wacontribute kakhulu ekutheni kuthenge izinto imini. So mina ngokwami ngicabanga ukuthi ngine right ukuthi ngingenze whatever engiyithanda ukuthi hayi emotweni sekufanele attend manje indaba ye divorce. Because lento izokugaxelisa phela mufike ecourt already usuyithathela umthetho esandleni sakho. Yabo waqeda ukuseva wena emva lokho uthatha impahla ifurnish endlini uyathatha uyaphuma uyahamba. Usho sephela ngasisi ngasebenzisa ama emotions kakhulu and enye into sisi yabo molokulo kungibuza izinto eziningi ugcina semhluthukile ngempela. Kodwa semhluthu manje iyangicika ngikubeke nje lokulime lelo lokuthi iyangicika ngoba manje yena uyalazi udaba lokuthi vele angimfuni ukumbona eduze kwami. Yabo nje la lembuzo lokho yebo ngiyakwazi njengoba ungafuna ukubona ngicela izinto kuphela ngifaka yona ke manje ngicela izinto njengoba ungangidinga eduze kwakho ngicela izinto mina kuphela into engizoyifuna kuphela ngicela unikeze zona and then ngizosuka eduze kwakho mina musulele ebusuku uphupho yayizinto cha ngiyeze nje manje asingayi lapho butwana sisimoya iphuma nje lapho ngizwa kahle mina ngumlangeni mgasela fethu yabo kodwa nje ngicela ungisize ngezinto zami ke mina kuphela mungisize ngazo zobuqedile. Mama ubaba khona into abalulile la ebalekile ngafuna ukujomba uthe usakuthanda. Hayi ke bandle kubethi usangithanda ngabe ukhona ekhaya. Ya uqinisile. Akekho ekhaya. Sense ngempela. Ngaba thatha izinto wahamba. Umuntu wahamba umuntu omthandayo. Angithi manje sekuyiprocess yokudivorce nokuthi asifuni ukubonana angifuni. Anifisi ukuyibona yonke lento unibuyelane kubizwa ama therapist nizama ukukhuluma. Mhlawumbe mangabe sithi u Black Life uya offerisha lokho mina I'm willing.
ngoba nami senginako ukuyisola into enye sengizenzile. Impahla lezo usuyidayisile ifridge likhona-ke Zizo-repair-ywa, cha ifridge alikho ladayisa. kusho ukuthi kahle you do have money mungenza isilimo isikhathi uthi wafanele ukhokhela abantu Ngadayisa nje impela awenzanga kahle nawe mfethu njengendoda ngadayisa nje ifridge nalezi zimpahla ayibalayo ngayidayisa azikho. And mangabe kuwukuthi ngempela nawe uyimisele mewuthi usayimisele kodwa akazi uyimisela yedwa fanele imisele noba uthiwa into engisho ukuthi na mina esidini lami ngisayimisele. Iyolunga kanjani into njobe thina akangidingi eduze kwakhe njengoba ehambile ngoba akangidingi eduze kwakhe yini esazolunga-ke lapho kuningi okungalunga wena usafisini ukulungisa into zakho. Ayi mina ngiyafisa ukuyilungisa kodwa yena ngendlela enza ngayo noma ngasekho lokho kodwa nje kusakhona phela lonhlanhlana ngoba phela sabopha safunga phambi komfundisi and then futhi vele ayingishada ngangivele nami ngimthanda. Yeah futhi nje nasathi isinqumo esi-right mina into yenza ukuthi ngize ngicaswe kakhulu nje nangendlela uyithatheleni impahla yena okhoma usivele kasangidingi yena ile nto nami isivela ngenza ngicaswa kakhulu. Yaze yankinga yabo mekuthiwa khona inkinga le kwaye mina ngiyahluleka manje uku-understand ukuthi kahle kahle I'm trying to find a root cause of ukuhlukana kwenu i-separation nifika kanjani ekuthenini kuze kuhambe ko-divorce because ngokubuka kwami usindo salento mengabe khona umuntu ohlaniphile ongayibuka angiyiboni isinda ngaleyo ndlela wachitha 5 years ago nami ngabona ukuthi angixolelile naye wasehamba nobaba lo baba uyangisiza nobaba uyamthakazelela kuningi nje amawishiwisha ngampela. Hayi akona amawishiwishi yini ma nangu umuntu mina wenza inkinga ubengaqedile akayithenga ufuna ukubuyela ekhaya ufuna kutholakala usizo engatholakala nibuyelana uyakuthanda. Ayi kusangafanele asebenze kanzima ukuthi iphinde libe njengasekuqaleni lolu thando noma lisekhona kodwa nje phela nawe khona manzini la umanzini icolleague kahle kahle phela mfethu colleague no colleague ngeke mina umuntu wami ngizoyilungisa phela nami leyo nto ngizoyilungisa leyo nto leyo ngizozama ukuthi ngixoxe naye ngimtshela ukuthi noma kubo yena asi-arrange uzo angangilanda kanjani mangifuna ukubuya ngize ekhaya mangisuka emsebenzini singayikhuluma leyo nto naye unginani nalezi zinto nje asethi uyidayisile ngicela zibuye-ke lezi zinto lezo. Uzokwazi uyibuyisa? Azizobuya izinto khuleka angeke izibe nayo inkinga ukubuyisela. So ukudinwa wena okwenza ukuthi uphume ekhaya uthathe impahla wawufuna ukumphatha kahle. Safanele ngibhodle kahle bese kuyimali ngazisa umndeni ngoba ngeke ize njoba esho ngiyabona naye ukuthi usanaloko ukudinwa lokho ukuthi ngakhetha ukuthi ngingamdingi eduze kwami. Ngizocela imindeni yombili ihlangane ukuze lolu daba lulungiswe. Yabo lento yakho kade ubalekela umndeni esikhatheni xabana nenkinga. Buka manje yadingakala. Ukuthi still umndeni uyadingakala. Lizwa kahle. Lento okubalekela ukuthi uzoba ngathi usahluleki. Namanje usawudinga umndeni. Akubona ukuthi uyisahluleki uma ukuthi udinga usizo kwabanye abantu uma ubona ukuthi we kahle kahle usungahlulekile sawukuhlakanipha kwakona lokho ukufuna usizo. Ukuthi cala ningikhalimisa bandla ngiwumisa kanjani umuzwa wami ngifuna umshiya lo nkosikazi ngiyamthanda u1 no2 angikho happy ngoba ngakhokha nje ubade umenshina nje ukuthi ngakhokha amalobolo lapha ngayenza so ukuthi umndeni uzokubuka kanjani egcineni ngebe kuhleke forever kubalekile uzobuka kwakho nonkosikazi wakho nenze izinto ngendlela eright. Hayi sizizwakala so njoba sekuke into esikuyenake ukuthi yena uyakwamukela ngisho ukuthi ngifuna ukuthi imndeni ihlangane sibe khona sobabili kuqhathaniswe kuhlanganiswa amakhanda kubonakala ukuthi sona siphi isombululo kuzophunywa nazo. Hayi ngendlela mawusho ngaleyo ndlela basengcabaya nezingane kuhlungu ukuthi ukhule ngaphandle kwabazali bobuhlungu endingane ezo5 uthe u5 yabona. Hayi mesho kanjalo ayikho inkinga makuthi uzokwazi ukuthi yena kuhlangana umndeni yonke into ibe right izozama ukuthi nami ngehlele ngezansi ke nizinto nje besho ukuthi zizobuya. Azibuye kwangampela ngoba phela ikhaya mase liyihholo nje akulona ikhaya phela lelo kuyabanda ekhaya. Akho mpahla fanele ngiqale phansi izinto impahla kabe ngiqhubekela phambili. Kodwa angawenza ama-arrangements ukuthi yena kwenzakala kanjani ukuthi umama abuya ekhaya umanzini nje mfethu angifunda bakho uzungu futhi la baba yeso ukuthakazela la indoda yakhe emsebenzini noba ngayithakazelela ungaluthazi amadoda ongawazi. Hayi ngiyezwa sisi. Hayi ngiyakufundisa. Yebo. Hawu manzini maye. Ngiyezwa yaxolisa. Ngiyabonga bhuti wami ngiyajabula ukunibona nismile. Ngiyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu angakwazi ukuthi anifukamele kulo mshado wenu. Mina ngubona ungayona inkinga lendlela enobuye ngayo. Kodwa going forward sizama ukuthi silesilandelela sibe khona sizama ukufaka uhlakanipha here and there but ukubalekile icounseling yadingakala. And nizobona please trust me. After lokho nizokwazi ukuthi niphindele ekhaya ingane zibe nobaba nomama present until nihlwaniswe ukufa njengoba nanifungile. Noma nayiyeka lo phathi usihlwaniswe ukufa nini.
Hayi bengayiyekile mina ukuthi phela nayisho yini mhlawumbe sayisho ngoba nayisho kasiqhubeni nayo shuni ukuchitha vele akukho right enikhulile hayi ngampela yikona akukho right ngiyacabanga nje nawe usunomanzini wakhe at your age nawe usuna ayingeke i-off leyo nto lesinqumo nasithatha se-right nathandana niyazwana for the fact ukuthi konke uyavuma uya-admit ukuthi ngangidiniwe kusho ukuthi vele wonke umuntu ma uvumelekile ukuthi adini yabo uma uphatheke kambi awukwazi ungichuzisa ukuthi ngiphatheke kanjani kodwa udini uzongibukanisa nabantu uthatha impahla bayeke ngoba abantu basazombuya futhi kubuye esethenga izinto angithi vele ushilo-ke vele nawe ukuthi unemali vele ubaba yebo hayi suthi yebo Mbukelo Black Life mungangena indaba zabantu ungafa. Kodwa mina uMlangeni Magasela ngikuthanda ngami ukuthi angifuni ukuyingena, ngengime part nendawo nje ngizwe side. La engakwazi ukuthi ngifake engicabanga ukuthi nami ngiyakwazi. Engakwazi ngingisho ukuthi hey Nkosi yami angazi lutho ngalodaba. Ngididekile futhi nakhona don't hold back ngiyasho ukuthi angazi lutho ke ngalokho kodwa sizozama ukuthola usizo. Okubalekile usizo ngihlezi kuneshow yalo ukuthi mina personally ngiyazi ukuthi Black Life ikhona counseling and abantu bakwazi ukusizakala and abantu bakwazi ukubuyela esimeni kade beyisona bengacabanga ukuthi bangaphinde babuyele emuva ukunderstanda nokubona izinto ezirong empilweni yakho ungacabanga ukuthi wena wedwa wonke umuntu unentadlula kuyona so kubalekile ukuthi nithembane nibone ukuthi siphuma kanjani kulolu daba uma ukuthi nawe uyasemba asifanele wenze njani mina uMlangeni Magasela nginithanda ibhathi ngibonga kakhulu baba ukuthi ugcina ukwazi ukuzehlisa wangangishaya angishawa mina Nkosi yami ngiyabonga kakhulu sithando sami nawe usithembe ka Black Life TV ngiyabonga uningisize ukuxazululeka inkinga lebengibhekene nayo ngiyabonga akho impahla manje ubaba uphindele ekhaya nabuya imoto lesinistriphile sisikelele fanele ilungise kodwa ke awazi wafo ukulungisa phela nawe uzombambisa because hawo kumele ilungile yo mfethu ucela nje show ukuthi subscribe lapho yes siphinde sibonane nge-episode elandelayo mina uMagasela I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo ukulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena. Is the Black Life TV